Inyanga enkulu. Sanibona baba. Hayi, Ngiyaphila kodwa. sikhona. Sekusile ngifike ekuseni namhlanje. Sekusile, hayi. Kusenyangeni ngishilo ngathi no. Ngilale ngihlupheke emoyeni ngithi no. Ngifuna ngikhulume ngeswap ngoba sengiyaphila. Ngeswap. Iswap. And ikhathi manje ikhathi sika December abantu bafuna ukulungisa izinto. Phela nje ubehambile nje kude eGoli noma eCape Town eyephi. Kungenzeka ukuthi bese nothando lomunye umuntu. Phela umphuma ephuce lona ukuthi ngoba nawe wakuphuciwe sekuyabuyisela kumina okwade kwakukhambile. Kodwa oyitshela ukuthi yena othemba umuntu, khona into ethi ngoba umthemba umuntu othemba itshe. Yes. Iswap kwenzekani la kwiswap? Iswap mfowethu uthatha uthando yaliguqula uthando yamphuca umuntu. Makuwukuthi unomuntu wena osola ukuthi usenomunye. Mangabe lento njengoba ngithi ufike ugqume ngayo. Uphatha indwangu ezitshe entsha. Yes. Intsha le ndwangu ezitshe. Insha. Mase le ndwangu ezitshe thatha ugquma kanje uyakhuluma. Akahle vele uyiye lapho inyanga enkulu. Uyazi ukuthini? Ngoba manje omunye umuntu wesifazane noma wesilisa ngazathi sengiyaphuma ngisawuntshontsha ngaphandle. Yeah. Uyezwa umuntu awulethe inamba. Lethi inamba. Ungaqhubeki nendaba. Cha, yeah. Lethi inamba umuntu ozaziyo ofuna ukugada ofuna ukufaka ubhobhwaya. Ubhobhwaya ngisho. Eduze kwakhe. Iswapping nzima kabi. Nowazi ukuthi umuntu ofuna ukuthi umuntu wakhe ngowakhe. Ngisho kuthiwa weseqomile kodwa inamba alethe inamba 031 065 00 86 86 asiphi 031 065 00 86 ime lapho ikhona ka-WhatsApp abanike nayo ngoba bayahlupha bafuna ngedata abafuna ukhipha imali abese 062 ukuze bangahekheki nabo futhi bangahekheki babone kodwa kuno video call ke manje na ke sesikhuphuka ngo video call mawukuthi khona into oyifunayo kumina uyangivideo call ngoba kusenyangeni phela inyanga ayikwazi ukuyifisa kulungiswa izinto ngiveza imali ngishutha imali engayibukwa lento besikhuluma ngayo kusiyonto yomjolo le hayi akudlalwa la iswap cha let WhatsApp sigcina WhatsApp 062 00 7 00 80 yayizunda asiqale phansi 062 00 7 80 yekuswap iswap mangiyithola lesimswap le engathi iswapa lo lathanda bese lithanda ukwakheka bese kubuyela umnikazi lako-ke libuye kumnikazi noma kuthiwa sikade ukhala inyembezi mama kade ukhala inyembezi ngoba ngiyakhukhula la okusho ukuthi kahle kahle stop nonsense naba semjolweni kanjani angikhulumi ngomshadikazi kuphela ungathi udla into yakho ubuphunga impukane eceleni neyiba wedwa ayingangena emasini ileli igama leswap lisho njalo ya angithi makushada ukwazi uyibona ingube emnyama imhlophe ila ugqokweni lakho la udla khona ukuthi akube mhlophe idla wedwa ungabangi nempukane noma kuthiwa waseyithathiwe kodwa uyitshela ukuthi uright thina sifuna abantu abapopola ingozi abafuna ukuvika ingozi ozitshela ukuthi uright akayeke ahlale kubo babangilini abukele kanje bayabuka nabanye kodwa umuntu osizwa kahle nansi inamba ngenhla buka lapha enambeni ungene kubhayi ubuke namba nansi naye kade sisho manje asisho manje uyayazi iswaphuke ngithe mawugquma usula ngale ndwangu ezitsha uyakhuluma uthi konke okuhle ufuna kwenzeke okwami kobuyela kimi mase ukhamela eglasini hawu madoda ukhamela le glasini uyayizwa indaba inkulu kabi lento iyejule kabi beyiphelile nje bathe ngasakhuluma okuningi sokuqedela lapha enambeni uke enambeni wena lesikhathi thatha lento lathi uyikhamela eglasini umfakela yona usamfakela ecwaleni mephuza abayimogeza befaka inali manje ongasafuneki cha nayi inamba buye uze enyangeni uzokuthola ngokuphelele khona iswap